isiphakamise izandla. Sanibona nonke eMaqhawe nabo bonke abantu baseThekwini. Uprofit uXabane usefikile ke eThekwini ise-ofisini kusasa ngizobe ngikhona la. Bantu baseThekwini namaphethelo ngizokwenza ama 1-on-1. Anginayo inkonzo kusasa 1-on-1. Kodwa ngizomemezela maduze ngoba ikhona enye indawo esesitholile sobuya sizokwenza inkonzo. Sambe kahle kakhulu Maqhawe, siyabonga imithandazo. Siyithimu ke siyashoda, abanye basaphumile njengamanje. Siyabonga ngihamba ke nezintokazi ngapha. Ngihamba nobaba ngapha uMthobi nezinsizwa. Sanibonana emakhaya. Durban sesikhona. Sesithelekile abaphume bonke ke abantu izobe ikhona inkonzo ekaSawoti ku 1-on-1 yokuvulwa kwenhlanhla, yokuvulwa kokuswela, inkonzo yokukhishwa kwenhlupheko yokuswela imali izobe ikhona nayo. Sasa baphume bonke abantu eThekwini ngo-9 o'clock ngizobe ngi-live. Siyabonga, siphakamise izandla sonke. Siyanthanda kakhulu Maqhawe, siyanthanda, sishaya izandla kakhulu ey'ndaweni zonke sesikhona. Siyabonga, asidibane kusasa ngo-9, ngiyaqala ngo-9 bantu baseDurban. Phuma lapho Maritzburg ngabala ngithini, Mashu, Mlazi, Lamonti ngabala ngithini, Showe, zonke indawo, Mpangeni abaphume bonke abantu. Siyabonga, inkosi inibusise. Shayihlo.